ngoba phela ejele ngisebenzile mina ngiyi-26 nginendawo ejele okuwe sike sesathola namagunya-ke phezulu abo sanyuka-ke ejele ngayiphakamela indawo ngagwaza iy'boshwa ukuze ngilele ndawo e-26 ejele indlela esiphakama ngayo sikwazi ukunyukelwa amandla ngayo ukuthi ukugwaza isiboshwa esingayishayi inombolo. But why nini iphakame ngabantu abangayishayi inombolo ningaphakami ngabanye buka-ke phela ngithi labantu abangayishayi inombolo thina silungisa ngabe iy'nkinga zethu. Mina ngashaya sengiphakame kawu-6 ejele. Ayikho indawo engakaze iphuke kumina. Umlenze siliyaphuka yo-2 nengalo zo-2. Khona la ngangafaka ukhonkolo abathathu khona 1 2 3. Ngicabangela i-rapper kuzothe wakwashaya hip hop manje ngifuna sicompete la. Umdala ngeke ayasikacompete asikushiye. Sishiye lokho kuningi besiyabona iy'nhlungu zingiphazamisa kuyo yonke into ngisho mentally siyabo nje phela kuyimanje angisayisoni noma ngumuntu ophilayo noma ngini ayetshephuma kodwa omdala besaphela ngale ukuthi phela impilo umuntu beyiphile estradini siyabo ngendlela ukuthi ayiphantela le ndlela aphanta ngayo siyabo konke okwenziwa umfana ngiyabe ngikwenza nje njengoba nginokutshela ukuthi hayi nabisa ngiyugubula yena uthi makugangwa bengiganga ngithi unfortunately kuloku angishayelwanga ukuganga ngikhiphani la ukuganga vele phezulu ngiyaganga ngokuthi ngisinawana kodwa futhi ubutwami bengathanda nokusizakala manje sengikhatheleke manje lokwangempela yabo futhi umuntu mesebuya imali na kanje hayi sengikhathele lokwangempela butwami usizo nje sengiyalidinga-ke nje futhi manje ngikhathele kahle kahle ukuthini ngihlezi nginamacala fethu sengize ngibizwa ngisho nangumacala igama lami la estradini kuthiwa ngumacala la estradini mayizwa leyo nto ingama bebona le nto abantu badani bayicabangela ukuthi hayi shuthi khona into elokhuzaneni ayizwa leyo nto beyigangela nje awuphinde ungibeke esithombeni ukuthi kwenzakaleni konje la esandleni omdala ngathi ngashawa ilama security ngaqashiwe la eThekwini ukuthi sina ngokwethu size sisaqashela ukuthi ashaye osinawana ngoba ayikho enye into ayenzayo ngaphandle kokushaya osinawana ayizwe leyo nto ashaya thina nje agijimisa thina ayizwe leyo nto abantu bayabanjwa inkunzi bebanjwa abantu aba-right lapho babuye bazoshaya thina amasileki ayizwe leyo ngangithi labantu basuke bebamba inkunzi baphante mese bayibuyelela emalokishini yabo lapho sekusala thina-ke lamnyango ithina-ke sesithwala lo dombolo labo-ke manje sesithwala leyo nkinga yabo ukuthi abantu mabezwe ubuhlungu angithi umuntu mebanjwe lapho umdala ubebanjwa yedwe uyahamba uyovutha ibhokhi nje lokishini noma ikephi uyafona umebuya abasekho labantu bebembambe kukhona obani ithina abahlala emgaqweni ayizwe leyo so ithina abahlezi besifica yabo uthi soshawa-ke fesi labo bantu laba besishayela iy'nto ey'ngekho so senishayelwa amacala abantu sishayelwa amacala abantu nje kahle kahle singenzanga lutho so la bantu fica nilele kwavele kwakhala induku nje laba sifica silele sibabili nje fesi kwakhala induku wachuza wakwazi ukubaleka nami ngazama ukubaleka ngiqinisile ukuthi ngase ngishayekileke la edolweni ayizwe leyo nto edolweni la engathi ngiyagijima ladalela qoquka nje idolo ngawaphansi yabo la ngalimala sengivika-ke la induku engibonayo ukuthi zize ekhaya yabo induku isagila isagila into enekhanda elikhulu yayiza la ekhanda ngayivika-ke ngale nto nami ukuthi ingalimali kakhulu kanti hawu ngivika nginyama futhi hawo angalenzi ihawu ngakho ngagcina ngilimala ngale nto so uyisoba esibhedlela esibhedlela ngayiswa omunye usisi engizwana naye ngithandana naye ngoba khona omunye usisi esibambisana naye kuyangisiza-ke loko samawe yabo kuthiwe ngedwa nje lokwangempela engabe ngiyasafarisha ngoba nakhona ngithi ngihamba naye siyakhona ngebhadi-ke ngoba wayengazi ukuthi
ngizoba right nini akukho nanamafoni ukuthi sixhumane ngagcina sengibuya ngedwa yizwe leyo So naye wayethi uzongilinda ecabanga ukuthi kuzoba into ka-one day mhlampe bangilungise ngibe right ngiphume sambisana ngagcina sengithi hayi akahambi ngoba naye wayesekhala ngokuqaleka yizwe leyo mina ngiyazizwa vese nami ngiqalekile kodwa manje ayikho into engizoyenza ngoba phela sibhema ama-drugs ngihlala isikhathi eside ngishawa roster ngale ndlela ukuthi sekuyabheka angisakwazi ngisho ukwenzani yabo kodwa lapho ngabezela ngoba phela ngisibabelo bengidraga ngala maphilisi yayizwe leyo nto okunye nawe kwangisiza ukuthi ungazweli kakhulu kodwa wona ayi wangibulala Ntomdala yabo nje face yabo futhi uyarosa ukuthi awubekezeleki futhi awudambi Ntomdala the more ukushaya uya ngokushaya ngamandla kusho ukuthi emva kwesikhathi esingaka uzoba right uma ungakawulaphi nje ngalento ekumele uyithole uyibheme uzobhebhetheka ube wena. So njengoba usesibhedlela ikuphi kwase kubhlungu kakhulu ukulimala kwakho no Arosta? Izwa ke Ntomdala ngithi yabo Arosta njoba ngilimele usudana uthathe usuke uyohlala khona stress la ngilimele khona ku-edeka ama-pain wami yayizwe lo lapho ke nomoya usaphefumula kahle yabo ngempela wena uma ungibuka ngazi uyijethi ngizoshona ayizwe lo ngoba manje wena u-understand nangithi mina owazi wena wazi uyijethi wasinawana uzofake manje mesegula nje ngoba Ntomdala ngasengasazi wena lengabi ukuthi khona ayizwe lo kwayona ngangasayizwi ubuhlungu uyabona manje noma ngivuka ekseni yabo mangivuka ekseni ngakaqali zwela la engalweni iqala sangaqali ngiyaxhuka ekseni mangihamba ngisiyabo manje mangihamba kukholosi ngoba sengingashaya kancane yabo kodwa mangivuka nje ekseni ngiyaqhuka nje phezulu yabo lento kahle ngashaye kwakumele kusebenzile something esibhedlela kodwa manje bathatha ngokuthi awusinawana mhlawumbe uyayideqinisa yini yabo nami ngagcina ngibayeka baconcentrate la engalweni which is better ngoba vele ngangifuna nami ukuthi bangilungise la engalweni kodwa nje Ntomdala face ngokwasho hayi kunzima face kunzima labantu ke fesu hayi ukuthi babeqala ngamusha bethi babashayile osinawana basabashaya futhi basazobashaya ngoba kwenziwa lutho ngabo it's like nje umasipala udayise ngathi ukuthi asishawe sisuke emgaqweni angazi for what ayizwa leyo but bethu since sagcina ukuxoxa nawe ngoba seke saxoxa nawe beyikhiphani hamba kanjani bathini abantu khona abantu abakurecognizeayo la abantu bangirecognize Ntomdala abanye njalo ngibona bazi bangiphe nemali uthi ngiyasayithanda izitori zakho yabo lonke bangiphe nemali uthi hayi siyakuthanda ngoba open uyixoxela ayizelo ngoba ayangifiki ukuthi ama-drugs ngawabhema mina Ntomdala ngoba ngizolithola kanjani usizo mawufika ayizelo ukuthi siwabhemeke fethu siphanda ngayo yonke indlela-ke fethu yabo kuze kugcine kudingeka siwenza into ewese wrong face for ukuthi ubheme yini nje usuke wayenza osayikhumbula recently la wasuphoqeleke khona ukuthi uyenze ngoba nakho sekufanele ukuthi ubheme manje yabo kukinya umuntu Ntomdala umthathele into yakhe akuyona into eright ayizwe kodwa ugcina usuyenza ngesimo sika Rosta ayizwe leyo okuwesika abantu abangakwazi suke singekho esimeni sokuthi singakubamba inkunzi masishawa Rosta kodwa ngoba uwazi yabo uma ungazama ukungilwisa ungangidefeata same time ngithola ngoba ubamba iphara mali zokuthathela into yakho lishawa Rosta lithatha libaleke ngoba lenzela ukuthi ungalibambi ngoba lisuke lingenamali ngizelo hayi inkunzi sengingayibamba Ntomdala kakhulu awungixoxela la khona njengokuthi waqenya umuntu ukuthi kwakukuphi kanjani kwakwenzekele kanjani hayi phela la ngayi McDonald's phela futhi ngamudla ngedwa ke Ntomdala nami ngangiphathe kuyi-Tristan yana nje mathiya wami fika ngaqabula Tristan yabo phela wagoloza ngambamba bave ngangashawa Rosta londe isijasa ngishaya iphara phela ngiqalekile kodwa amandla nginawo ngoba kwase uyikhaza ntambama la suke singenamandla khona ngekuseni ayizolo angamkinya nje ngedwa phela futhi kwangajampi waqhamuka phoyisa wangathi ngemkinya waquleka yabo nginamandla mina makuthiwa ngirice ngamkinya nje phela waquleka ngamkhuthuza fortunate wayiphathela ubhopopho phela ode price ngakwazi ukuthola 350 yabo ngakwazi ukusiyolala sibhemile ayizolo
wenza kanjani ukuthi uma umkinya ukuthi uqinisekise ukuthi njengoba umkinyile akashoni mhlawumbe ugcine unconscious iphela hayi ngeke ubulawa ukukinga mntomdala kusho nje hayi ungaqhubeka kodwa ngeke ufe ngeke ufe ngeke ukinye umuntu azafe ngaphandle ukuthi unenhloso yokumbulala ukuthi ufuna umbamba uqoqoqo umuthi lapho uyambulala kodwa nje ukhiye nje mntomdala ngeke umbulala umuntu yabo kusuke kuwumshango ukhiye nje umuntu wesuthi akwazi ukuthi akusarendele lento oyifunayo yabo hayi ukuthi mhlawumbe usukulwa naye ini kodwa ke phela ngona nothi siphethe nemmese yabo immese kusuke ukuvikela thina kahle kahle yeso ukuthi makuthiwa kuyenzeka seniyangishaya seniyiforum yabone igwegwe sike sibabize ngeigwegwe labantu abayiforum yabo nami ngikwazi ukuthi ngibe ne-gateway ngivula ummese ngikwazi ukuphuma ngicabanga ukuthi nomuntu ongeza kumele ngibona ngiphethe ummese ukuqala ngiyiphara nginandaba ngingamenza noma yini ayizwe waphela manje nami ngisuke ngiyivikela awuthi ngisuke ngenza ukuthi ngiyolwa nabantu kumuntu ngisuke ngifuna lento ezongisiza ngimshiye kanjalo uma cooperate usuke enza impilo belula kumina nakuyena ayizwe nami ngithathe lento engifuna ukuthatha ngiyami ani kunokuba kuze kube ukuthi lapha sikhona umuntu ozogwazeka ini ngoba hayi uphathe ukugcwala ukugwaza ngempela makuthiwa ngempela phela njalo ngoba phela ngisuke ngiyivikela ayizwe ngiyazi into okusuke kuyeyakho ngisona kodwa manje mangicela awungiphi utani uhlekise ngami ubukise ngami ayizwe ayifuseka imali yasetshenzwa wena ayizwe leyo yabo lapha kuyona impendulo eright ngiyazi angiyona responsibility yakho ayizwe leyo kodwa ukuthi bethu kunoma kuze kwenzeka into engekho awungiphe lo 10 rand lo 20 rand besabo akusho ukuthi lapho sekulimala wonke ama-budgets wakho ngalo 10 rand nomunye uzongipha lo 10 rand nomunye angiphe lo 10 rand yabo mina ngibuka ukuthi angathi umuntu osuke senza impilo ukuthi ibe nzima bese ukuze kugcine sekulimala umuntu kuchitheke igazi yabo ngoba ngempela-ke phela hayi bethu asisi ingane ey'ngezwa ngoba sila emgaqweni vele siyingane ey'ngezwa manje bethu wena uma uzothi ugolozela mina it's like anginandaba ekugcineni ngoba buka ngeke umuntu onendawo nayo yonke into ahlale emgaqweni athi ngithini shuthi kavede mina sengiyithathile i-risk kwana nokuthi ngilale emgaqweni ayizwa leyo wena njengoba ukwazi ukuthi every time mele uhlezi uneshetha shuthi usanendaba nempilo yakho so why unganikezwe esikhutheni ohobo percent ayifunayo ayihambele nawe uyisalele ke-right yayizwa manje ilokhuza ijele alisekho novalo lala awukaze kwenzeka ukuthi mawucabanga ukuthi izofahlaka la sekhaya-ke bhuti omdala yabo ikhaya lami lesibili leli la ngike ngiphephe khona mangiyejele mina bhuti omdala ngiyajabula usho nje ya ejele ngiyajabula yazi ngoba ejele ngisuke ngiyorecover mina ngithola so nje ukuthi uzobophisa mina usukuyidlalela ayizwa leyo ngoba phela ejele ngisebenzile mina ngiyi-26 nginendawo ejele okuwe sike sesathola namagunya-ke phezulu abo sanyuka-ke ejele izolona ngulani wokuthi phela ngeke ungacasuki umuke ejele siyaphakama ejele sisilungisa iy'nto zethu ukuthi sikhuphukelwe amandla nathi njengoba kutshethe ejele nginendawo ejele so uma uboshwa nami nje ungaphiki nami mina ngizokwamukelwa ngale ndlela engiyiyona ejele ngibaba ngithwele isiphambano ejele nama-26 adonsa ngami ejele sengakusebenzela lo wempumalanga so nje ijeli sekhaya into yokugcina ongangisabisa ngayo leyo ungamane ungishaye noma uthi uzongibophisa ngithola ngoba ngizophuma ngi-right kunaloku uma ngibona then usunamandla kakhulu senginamandla kakhulu sengigezeke ngisho ukugezela ayezwa leyo so nje umuthi wena uzongibophisa usukudlala nje kahle kahle usukuyichithela isikhathi sakho so njengoba uthi unendawo ejele uyisementa kanjani le ndawo yakho le ukuthi uzogcina usuna le ndawo le kwenzeka ngayiphakamela indawo ngagwaza izibosho ukuze ngilele ndawo e26 ejele indlela esiphakama ngayo sikwazi ukunyukelwa amandla ngayo ukuthi ukwazi isibosho esingayishayi nombolo mase bakushaya ubaba bekudilikela isijokojolo sosuku usiphetha kumele usiginqe ayizwe leyo kumele nomuwa uwe naso sibambile into esixuphi sokwaza ngaso siboshe angimele usigedele mele uwe naso futhi mele ungakhali namaphoyisa yakwazi lokho kumele ungakhali uma ekushaya asukazi ukuthi asukazi ukuthi kahle kahle inhloso yokuthi wenze lento bekuyini
bekuwukuthi wena ufuna ukunyukelwa amandla ufuna ukuyiprove ukuthi uyindoda ngithi nabo mabekushaya bakushayela ukuthi khala futhi uma ungakhalanga uphatha ugcwala bayakugcoba nabo nje bese ukuthi hayi uyindoda yayizwa leyo makuthiwa ngempela bakushayile wangakhala hayi nabo bayaqala nje bakugcoba ukuthi hayi uyindoda ukwazile ukuyimela into yakho yayizwa leyo ngoba phela umthetho uthi uma ususikwazile isiboshwa kumele ungakhali kumele ungabaleki ungakhali isijokojogo usibamba ungasidedeli ngoba nje wasisamantaliyane sibamba sidedeli kupholele ezandleni yayizwa leyo mabengishaya nje kusebenza kuphi-ke lokhu kwesizulu ukuthi indoda ayikhali yayizwa leyo yangigcina ngawo ngikuqhuba yayizwa leyo hayi ukuthi kuze kwehla ngembezi noma ngikhale ngikhaliswe esifebe hayi ayenzile kumele kugcineni ugcwala la inothi ngiyinsizwa mina ngiyeza so ubani osuke egadileke lonke ukuthi uyawamitha wonke lama requirement ukuthi awusidedelanga isixubo awukhalanga ukhona omunye umuntu mhlambe la iziboshwa ziyabuka phela lezi ezisuke zikujudile phela ngesinamuze ngiyoba igunya phela kukhona amagunya angaphezu mangiphi intshayelo yayizelo la wakwazi ukuthi akukhiphe phela ukuthi ushaye makwazi isiboshwa suye sithi usukushayile usukushaya inhlamvu yayizelo sekulethi manje ukuthi ungashaya ushaya ekseni makuphuma ilanga yabo njengoba ngithi inhlamvu kumele uyidale ngotime wasenhlamvini sho isikahlahle ufakazela imsebela ngiyathola ngoba ijulile lento enombolo lapho ukudala yabo ngathini ngiyithatha njenganalo iBhayibheli yayizwa leyo ujulile sifakazela nje phese imsebela ngiyathola wasithi sisempumalanga siyizazi uma idabuka kumele idabuke nolayini makumele kumele ngishaye ekseni ukwazi isiboshwe ekseni ukuze angabikho ozodla iparish ejele yayizwa leyo nto sithi ukufakaza thina lo ukuthi uma uyintaliyane uyindoda kumele uphinde ufakaze angithola ukuthi wena usawumela umsebenzi ngokuthi kunyuka amagunya phela nezitekisi yayizwa leyo so manje mangabe ungasadliwa yindaba agcine ngingasadliwa ke manje mangabe usuchithile phela iparish nje angithi isiboshwe sikwaza ngayo isikhathi niyophaka uma ufika lapha mosigwaza usibamba nje usishaya ikhanda usiphushela emabhodweni kuchitheka lonke iparish usuke usuchithile nje iparish bese ubaba bangenelela-ke ngenduku nje shomshini mina ngashaya sengiphakameka u6 ejele ayikho indawo engakazi iphuke kumina le ngalo le njengoba iphuka manje siphuke kwesithathu umlenze siliyaphuka yo2 nengalo zo2 khona la ngangafaka ukhonkolo abathathu khona 1 2 3 kule kuphela ongenawo ukhonkolo na ungena khonkolo ubhandishiwe la isandla why uphakame njalo uphakame kaningi indaba ungaphakami nganye utholi izinto zakho then uso right hayi uyithuli kanye hayi phela kunama level muphakama oqala izokubeka kule ndawo kumele ubeke yona nokwesibili kubeka kule ndawo kumele ubeke yona yabo mina nje basekawu6 sikade S4 yangibeka la kumele ngibeke yona wabe kugcinile lokhu S5 nokwes6 ukuthi ngumfana ongakwazi ukubekezela ushidi yabona mase ngiyeje nami ngiyayihlangela ngila yami yabo angikwazi ukuzwa ngomunye umfana yabo kahle mina ngisuke ngiphamela ukuthi angabikho ngapheyi kwami yayizwa njengana manje engekho ngapheyi kwami mangifika ejele ngiyadonsa ngolayini sola mntomdala ngishola ngaphandle ngangahlonishwa kuthweni kodwa ejele ngiyahlonishwa ngithatha ngifuna ukubuza lokuthi ikuphi la khona ohlonishwa khona kakhulu laphandle nangaphakathi mntomdala ngiyahlonishwa ejele ejele mina ngibamba imithingi nomphathi wejele yayizwa lonto ngihlale naye kanje sikhulume nje izinto engasenzeki kahle sectionini nani yayizwa lonto ngoba uyena ngeke ngimbize ngontango ukuthi ngoba unamagunya ngesinaye lapho unamasters angesinamaphathe ukuthi nami ngiwathwele ngolayini ngisho ngangawafojela kodwa bethu imiyezane sabelisa lokho yabo masalimele kanje sike sithi imiyezane yayizwa lonto sho sikahlahle ufakazwe nombolo ukuthi wena uyaya egazini yayizwa lonto ya kona umunye angayibuka ngathi ukurubhala noma yini thini iyasebenzisa yayizwa lonto but why nini phakame ngabantu abangayishaya inombolo ningaphakami ngabanye ebuka-ke phela ngithi labantu abangayishaya inombolo thina silungisa ngabe inkinga zethu yayizwa lonto
makuthiwa siqalekile ejele siyiboshwa umuntu ekumele afake imali umuntu ongayishayi inombolo cha yezwe leyo makuthiwa mina kumele nginyukelwe amagunya nezitebhisi kumele ngikwazi umuntu ongayishayi inombolo uma ungayishayi inombolo ejele usuke enkingeni ungezwe abantu befu ngoba manje igebengu uyilungisa ngawe inkinga zazo cha yezwe leyo kuba kanjalo sho mina bengithi mawuthi uzama ukudouble cross inombolo uba safe because manje awumele kumele lapho uzame ukwenza sure ngwasekhona nama protection indawo ekuthiwa ama protection bakuthathe bakubeke protection at least yabo ngoba uma ungekho protection igebengu fethu zizosebenza ngawo la kukanjalo nje mntomdala akushintshe yes igebengu ilungisa inkinga zazo ngomuntu ongayishayi inombolo sho so protection should labantu makuthiwa nje kuboshwe labantu abadumile because ngeke ngiyibuza abantu abadumile ba survive kanjani so makuthiwa kubopha abantu abafile ku protection abahlali thina sibabone nje ukubabona singesikhathi sokuthi umuntu simbona sekuthiwa qondeni ngiyanaye enkantolo hlala kodwa nje hayi abahlali nathi ngisho ukudla nayo yonke into badla into zabe ifence eziright abadli ngafunga vedliwa yithina ngisabona yini wena ungathi mawufika ejele uvela uthi ucela ukuyohlala eprotection khona uzoba grand ungalokhu ungena ayangikwazi mina ngiyinsizwa phela bhuti omdala ngikwazi ukuyohlala ejele njengoba kutshethi mina ijele ngiyali-enjoya ngoba manje sengakusebenzeli ukuthi ngibe nendawo yami ejele yabo makuthiwa kuyaphoqa ukuthi kumele kube nento elungiswayo ejele ngiyakwazi nokuyibophisa njengokuthi ngemele kuxotshelwe ongaphansi kwami ekudingakala amagunyama ukuze asebenze kulayini ngiyayibophisa angidlali ngiyayibophisa lapho kumele ngenze icala ukuze ngiboshwe ngiyolungisela lwamuntu ikhengakhe nje sure what if usuboshwa kungasayi kulelo jele lelo buyithetho zoya kulona akwazi ukuthi ngangayo wesibili ngiboshwele ensini mangabe ukuthi seyisewesivini yeah yeah akwazi makuthiwa ke Vatirkani kumele ngiyoganga ngalapho yeah akusuke enye new prison eMaritzburg kumele ngiyogangela eMaritzburg uze ngizoboshwa eMaritzburg noma la yamastel muka yamastel boshwe eMaritzburg yayizwe lo thina siyakwazi umaphuza aqala mina kugcine lona iphoyisa yabo iphoyisa liyena umngane nami mina liyisitha sami ngangani mina ngi26 angithi iphoyisa kumina liwusamthing nje so now that abantu babuye bashaya ama drafts lapha yana bemove wena nani iliphi ijele ongazi wena ka hayi uyalisaba ke leli noma leyinkinga kuwena ncoma hayi ncoma iphilisana mntana ngangokuthi nenombolo ayishayo khona yani nifike nifane nje nibe yimpatha nonke inhlavu yami yes5 ngaphakama khona encoma ngoba sifuna ijele livulwe sishaya inombolo kwenzeka lokho ngoba saphakama siba u28 yes kwenzakala ngalo la abasidilikela lavalwa ijele sangadla for 7 days balivula lapho ijele so ilokhuza isashawa namanje inombolo noma lavulwa iyashawa kumanje ncoma isiyashawa inombolo kuyikona imithetho iqinile njengoba ngisho ukuthi angilithandisisi la jele la angilithandisisi kwamanje iziyahlukunyezwa iboshwa lapho sine Westville siyawalwela amalungelo eziboshwa ngo6 obaba bayazi ukuthi igebengu sishaya inombolo asishayi futhi siyiyona so bayaphilisana naloko ngo6 nango7 bayazi into yenza ijele control yona inombolo ukuthi wayikho nje ngabe hlezi kuliwe yayizwe leli lingapha kokokstadi ilone ngeke ngizokuthola leli tight kakhulu linjani lona income nje iyona income labasileli ngathi underground cabanga income ngwasengihlala isikhathi singanani kuyona futhi omdala angiyazi noma injani awuyazi hayi mina ngibona sengingaphakathi angiyazi noma injani mhlawumbe sengikuqedile 4 years ngihlala encome kodwa ngiyazi
Kade uyakhona awungichazele ngosuku kade uyakhona ukuthi bakuhambisa nini kanjani bakuthatha ngoba isikhathi kwenzekala. Umusha we-draft wami ekuseni. Nabantu abangathi nabantu abaye enkantolo. Bayakutshela ukuthi uyaphi noma nje uvele kuthiwa uyavuka emotweni noma uyatshela ukuthi uyahamba endaweni eyothile noma uvele nje ufaka emotweni kuthiwa ikhale ubona usukhona. Hayi uyatshela ukuthi usushaya i-draft nizotransferwa. Ushaya i-draft bakutshela nje ukuthi uyatransferwa bese utransferwe kwelinye ijele. Bathi ijele seligcwele noma kuthiwa nihlupha kakhulu ijwayele ukuthi-ke nishawe i-draft ngokuthi niyahlupha. Mina ngihlali-ke ngingahluphi ejele kuyafana nale nyanga. Akukho waziwa ngokuhlupha nje kodwa fesu abantu engibakhonzile ngiyabavikela. Ngoba uphathi ugcwale ngeke wenziwa lutho umuntu mina ngikwazi nginolayini wakho. Ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngikuvikela. Mfethu ayikuyazwakala mfethu no manje ithini iplan mfethu because ulimele manje kukanjena going forward ikhona mhlambe into oyicabangayo mhlambe ukuthi kwenzeke ukuthi mhlambe izinto ibele back to ngifuna ukuhamba ngekhaya mina manje bese ngiyozama ukulungisa izinto ekhaya. Mhlawumbe ngiqale phansi ngibone ukuthi yini engalungile ngoba ngifucked up manje. Siqondile ngingakwazi nanokuyiphantela phezulu ukuthi ngiyibhemise phezulu. Fucked up. Hlanganisa mfethu uzama ukuthi ubone ukuthi izinto zimiseka kanjani. Nawu lokhu ngivala mdala lo ngiku-update nakusempilweni kuhamba kanjani. Manje nawu dala uhamba uduwe. Ngizoshaya around khulile. Alright. So ngisho ukuthi hayi bafethu nisali kahle mina ngizoqhubeka nje nginiphi istory nje ezi-right ngempilo yami noma inini. Alright. Sithandaze nisubhuti omdala lokho engicheck. Ngizokucheck ungasazi. Danke. Danke ngisali kahle. Sure.